bezulu elibhula umlilo ngamazwi abanye bewubhula ngamahlahla sinibingelele sinamukele kephi naphi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu njengoba sikhuluma nawe ke osula namhlanje sikhuluma nawe sisenyakatho isifundazwe iKwaZulu Natal sikwamhlabe yalingana isikole kuyisona sesihambele ke isikole iSalamanga High School lesi sikole uma singakuchazela nje sikubuyisele emuva kancane ngaso singakutshela sithi ke esinye seyikole cishe ke ezenza kahle iningizimu Afrika yonke esinye ke seyikole esingakaze saphoxa uma kuza ke emphumeleni ke yebanga leshumi siyazi ukuthi lokhu isikhathi esiningi kusuke kwenziwa uhlobo lwabaholi abasuke bekuleso sikole ukuthi senza kahle kangakanani lokho kudalwa ke ukubambisana okusuke kukhona phakathi kobuholi besikole ukubambisana okusuke kukhona emphakathini ukubambisana futhi ke okusuke kubumbano lwabafundi esikoleni zonke lezo zinto zenziwa uhlobo lobuholi obusuke buhola leso sikole sikhuluma ke ngesikole la eSalamanga High School cishe ke kuleminyaka engamphezulu kwama-30 ibiholwa ke umnumzane uMB Mthembu noma sithi ke umnumzane uMB Tembe okuyena owathatha lesi sikole wazosibeka kuleli zinga esikulo namhlanje kodwa ke sifisa ukuthi sikusho sifisa ukuthi sikhulume ngohambo lwakhe njengoba kule interview yanamhlanje kulapho khona ubezothi khumu kulomsebenzi abesewenze cishe iminyaka engaphezulu kwama-30 ngaso sonke ke isikhathi uma ngabe umuntu esebenze kahle esebongwa esethatha isinqumo sokuthi manje ke useyoqala enselelo entsha kuye kube imizwa eyahlukahlukene kuye kube imizwa ehlanise umunyu nokujabula phakathi kwalezo zinto sizibona ngabantu abasuke besondelene naye sizibona ngaye uqobo lapho suke sikhuluma khona naye sizwa nje imizwa yakhe nokunye okuningi cishe angakukhumbula phakathi kwezinto ezisuke zenzeke esikhathini esiphambili kuze kufike namhlanje angikusho ke mbukeli igcwala umlomo ukuthi njengoba ngikhuluma nawe ngimi la ngeminye yemikhiqizo yakhe ubaba lo esikhuluma ngayo usungula namhlanje lesi sikole sikusona isikole engafunda kusona cishe ke ukusukela kwa grade 9 kwaze kwafika kwa grade 12 ngumkhiqizo wakhe uma ngabe ungibona noma ingane ingibona njengesibonelo esihle phambi kwayo kusuke kusho ukuthi itusa amagalelo alendoda esizokhuluma ngayo namhlanje noma sizokhuluma nayo khona manje ubaba uMB Tembe siyafisa ke mbukela ukuthi singageqe amagula kodwa sisho ukuthi namhlanje siyafisa ukuthi sizwe yena sizwe ngaye ukuthi lolu suku oluze lwafika namhlanje lusho ukuthini kuyena ikuphi angasitshela khona uma ngabe sithi ke abakhulume no into engayisho ekakhulu nakubabukeli bakho ile ukuthi into ekhumbulekayo nje umuntu emekulolu suku indlela umuntu angena ngayo empeleni umsunguli wesikole kumntwana amazunguzungu prophetically wakhuluma ngiyumfundi ukuthi uzosiphatha isikole but akwazi wahlala emqondweni wami kodwa mase kwenzeka sengenile into eyaba remarkable eyakhomba nje ungena kwami ngesikhathi singenela ama National Teaching Award ngifaka uthisha wami excellence in science teaching lapho khona aphuma unumber 2 nationally wagcina wathola iFulbright scholarship ukuthi ashintshane nowaseMelika owafika wazofundisa for the whole year naye wayofundisa eMelika bese kuba just nje performance esikole lo kube umlando ke omude umuntu aze aphuma sinomlando omuhle and kuningi okucabangekayo kodwa nje umuntu ucabanga lezo sigaba lezo nama achievements amaningi ma competitions kuzona zonke izinto kuningi but nje lezo zinto lezo ziyaqamba emqondweni wami mbukeli ke uma ngabe sikhuluma ngobuholi obufana nalobu kufanele sazi ukuthi kusuke kubuholi obuthinta ukubambisana nokusebenzisana ngakho ke siyafisa ukuthi siphinde sikhulume nobe isekela lakhe ukusukela ngo2004 kuze kufike lesi sikhathi eseshiya khona ke lo msebenzi kumbe ke lesi sikhundla umnumzane uDF Shong engicabanga ukuthi phakathi kwezinto eziningi ezingachazwa ngomnumzane uTembe kodwa uShongwe angakwazi ukuthi ke akubhalele umqulu cishe ongalingana nedictionary kumbe iBhayibheli ngolwazi analo
ngalendoda esikhuluma ngayo namhlanje. Siyafisa ukuthi sizwe kuyena ukuthi ukusukela nje lapho bazana khona kuze kufike namhlanje ikuphi angakusho, uthini umuzwa wakhe ekuthenini hawu namhlanje uyavalelisa ngempela ke ngokusemthethweni kwisisekela lakhe leminyaka engama-20 edlule. Njengoba naye umnumzane uShongwe sazi ukuthi ngeke ngasho ngasekuqaleni ngathi miningi imizwa ebakhona. Siyafisa ukuthi sithole kuyena ke umnumzane uShongwe ukuthi owakhe umuzwa uthini, ngoba sisho ukuthi kuxubeke imizwa yenjabulo nemizwa yomunyu. Ubonakala nasebusweni ke umnumzane uDF ukuthi yize kukuhle kodwa ikhona lento ethi bazoyikhumbula le ndoda ngamagalelo ayo. Naye asimthole uma ngabe sithi ke abakhulume. Ngithanda ukuveza ukuthi njengoba uthisha omkhulu eseshiya la khona kwabuhlungu enhliziyweni ikakhulu kumina. Ukuhamba kwakhe akungenzanga ngajabula njengoba kuye kwenzeka kwabanye abaningi ukuthi uma kuhamba umuntu umlandela ujabulela indaba yezikhundla ibe uyona number 1, hayi ngoba mhlambe ngumuntu osaba inselelo. Kimina nje sindoda esisebenze naye iminyaka ewu-20 ngiyisekela lakhe. Sisebenze le minyaka leyo sisobabili, angikhumbuli even usuku olulodwa sibe nokuphambana khona because esakwenza nami ngifika la ngo-2004 ngifika la kulesikolo lesi savulelana izifuba, nami ngamtshela ukuthi kahle inhloso yami is not about imali or okunye mhlawumbe okuye kulandelwa abantu ey'nkundleni, kodwa mina engizaziyo khona ukuthi nguthisha. Ngicele kakhulu kukona ekutheni lokho engiphathiswe kona engakufundela e-university iminyaka 4 ukuba uthisha, ngiconcentrate kukhona. Mbukeli ke ngempela sekuka nalo uhlelo sesizoya ngasemaphethelweni. Siyafisa ukuthi sibuyele kuyena ke umnumzane uTembe okuyena ke ozothi ke esichazele ikakhulukazi uma ngabe simbuza ukuthi yini angayikhumbula kumbe ayikhumbulayo ethinta sona lesi sikole eSalamang High School. Njengoba sazi ukuthi ngikhuluma ngokuthi ngumkhiqizo wakhe ngomunye wabafundi bakhe, kodwa naye sineqiniso lokuthi wakwalithola ithuba lokuthi efunde kulesi sikole ngaphambi kokuthi ke esiphathi. Siyafisa ukuthi sizwe nje ukuthi ikuphi angakukhumbula angakhuluma ngakho nangafisa ukuthi ekushare nombukeli uma ngabe sikhuluma ngalo lolu daba, nakhona simthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Umuntu angayisho ukuthi yo manje unemizwa nje emixed, ubumnandi nomunyu, ngoba angeke ube kulolu suku ungareflect lapho oqhamuka khona. Iminyaka yonke kulomphakathi ngiphile kuona for 33 years but ngisebenza la for 32 years and kuvuke yonke into, but into umuntu angayisho nje ukubonga uNkulunkulu, kube umusa kaNkulunkulu ongisustain kwaze kwabala. Ngeke kube i-effort yami, baningi akulula ukuthi ungaphila in one community for iminyaka eminingi kangaka but uphume integrity yakho ihlangene, uphume uthandwa, uphume futhi usathanda, bese ucelebrate ngendlela umuntu acelebrate ngayo. I'm so humbled indlela okwenzeke ngayo abantwana, umphakathi, abaphathi. Ngijabule kakhulu akuchazeki. I'm so grateful. Asiliphethe ke mbukeli ke uhlelo ngokuthi siliphethe ngaye umnumzane futhi ke uShongwe azositshela nje ekuthenini ukusukela la bazana khona nomnumzane uTembe iziphi izinto abazixoxa, iziphi ivumelwano ababa nazo ezenze ukuthi kube inqanawe noma ukusebenza kwabo kube lenqanawe esibonile kuze kufika namhlanje, ukusebenza okungaphazamiseki. Lamadoda afane nentaba yaseSiyoni ukuthi ke noma zifika ivunguvungu kodwa ningakwazi ukuthi inyakaziseke. Sikhuluma ke ngalamadoda esikhuluma nawo njengamanje, umnumzane uTembe, umnumzane uShongwe. Kodwa siyafisa ukuthi ke uma ngabe sibuyela kuyena uShongwe esicacisele kumbe esitshele ukuthi iziphi izinto nevumelwano nemigomo owafika nayo ekuthenini ukuze lesikole sithuthuke siphambili, iziphi izinto
okufanele mazenziwe, iziphi izibopho anazo ngokuthi lesi sikole sithuthuke siye phambili, iyini inhloso yakhe ngokuma phambi kwengane eseklasini. Asiphinde simthole uma ngabe sithi ke abakhulume. Ngase ngimtshela ke ukuthi angikho busy futhi ngepolitiki, kungaba ipolitiki yalo noma yiluphi uhlobo, ngoba leyo nto leyo ayingenzi ngibe u-teacher. Ngamtshela ukuthi uma kungukuthi ngaze ngambuza ukuthi ngalesikhathi be-advertiser le post wayefuna uhulumeni e-deputy, ngamtshela ukuthi ngumuntu ongekho busy, into engiyaziyo ngifuna ukuthi ingane phambi kwami iphase i-language kufanele siyikhulume mina naye, sikhuluma i-language yokuthi ingane iyaphasa, ama-results akanjani. That was our major concentration ukuthi i-success yethu iyophuma ekutheni sobabili sikhuluma ekutheni lezi ingane lezi eziphambi kwethu ziyaphasa, no matter ukuthi ingane iphuma kusiphi isikole, i-background yayo injani, okwethu ukuthi sisize iy'ngane. So yingakho-ke kwathi uma ngikhuluma leyo language leyo wathi siyahlangana sisobabili nothisha omkhulu. So into kade siyilwela ama-results. Yes, kubuhlungu kushiwa indoda enjengale ehleleke lokhu okuqaka ukwenza, kuhlelekile kakhulu uthisha omkhulu. So uvala isikhala sakhe angeke kube into elula, kodwa ke ngoba umuntu oxhumanayo nesikolo sizokwazi ukusebenza. Nje ngisho nje ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisebenze ngaphansi kwakhe, uyindoda yamadoda ingifundise umsebenzi, ngiyakholwa ukuthi okuningi uzokwenza. Ngiyabonga. Mbukeli ke sesiliphetha uhlelo ngempela ke sesemaphethelweni ke alo uhlelo. Asiphinde sisho sithi ke ziyaqhubeka ivivinyo zokuphela konyaka ikakhulukazi ke kubafundi bebanga leshumi, njengoba naso ke lesi sikole singesinye ke seyikole ezenza kahle, sisifisela inhlahla yonke ukuthi ke nemphumela yalonyaka 2025 ibe imphumela ke emihle. Kodwa nje asilithathe leli thuba siqhubeke nokufisela ke abafundi cishe ke kulona lonke izwe abenza ke izifundo zabo ke abenza ivivinyo zabo zebanga leshumi, okuzivivinyo zokuphela konyaka. Sibafisele konke okuhle abayifisela khona, siphinde sifisele nothisha konke ke okuhle abayifisela khona, yize sisaqhubeka ke izifundo, kodwa ithemba likhona ekuthenini ke lo kube unyaka wethemba, kwaba unyaka esinethemba nathi ukuthi ke imphumela yawo iyokwazi ukuthi ke igqame kakhulu even uyi-comparison neyeminye iminyaka. Siyazi ukuthi ke eminye iminyaka ikakhulukazi u-19 no-20 kuya ku-21 iminyaka lesiphazamise kakhulu ke i-COVID-19, kodwa ke kulonyaka asikaze sibe nazo ke izimo ezicishe zibe sesimweni ke esibi esingasilinganisa naleso. So ingakho ke ithemba lethu lelikhulu ekuthenini ke imphumela lonyaka izohamba kahle kakhulu. Salamanga High School sinifisela konke okuhle nifisela khona, njengoba nathi ke simkhiqizo yalapho siyathemba ukuthi basebaningi ophiwe emthembu abasazophuma kulesi sikole. Asibonge kakhulu ngethuba ongiboleke lona mbukeli. Igama nguphiwe ngokwamthembu, unceda inyoni encane yashama Bhekandezi. Ngivumeleni ngigoqe sigoqeni sonke siyothi sukuma kube kusulizayo. Inkosi inibusise.